Bamxeka abaqedi abalandeli beGcokama uKini Shandu ngesenzo sakhe asenze emcimbini we-IFP. Sawubona kuphi nakuphi lapho khona lo mbuso njengamanje ukubingelela emathini acebisa intombi zomqamela amehla kabanye baqamela imali thiboza. Kana wethu ngabe usuku lakho lokuqala uyanicothenza kulungele upress subscribe button share phinde comment khona konke subscribe icon kamba so senzela ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufaka video phambili mufuna ukuthola special notification press like lapha na ke sokwenza show ukuthi video nevideo engenayo sakuletha le ngane zawethu kusuke ukukhuluma lapha enkundleni yokuxhumana iyaziwa ngo-TikTok njengoba-ke umntu ekuveze ngokusobala ukuthi uKini Shandu akanalo ilungelo lokuthi athathe isayidi nabaculi noma ngabe abamaskandi noma ngabe hip hop noma ngabe afro pop ngoba-ke esebenza emsakazweni njengoba sazi-ke ngane zawethu ukuthi uKini Shandu uwumngani noma-ke uwumuntu ojwayele ukuvela kakhulu noKhuzani noma aveze isayidi lakhe-ke ngoKhuzani njengoba-ke wajabula waphela mangabe-ke uKhuzani ekhipha umjolo wathi-ke iyona ngoma-ke asebeyongena ngayo enyakeni lena ngoba-ke sesikhathele iyona-ke iParis. Ngane zawethu iParis njengoba-ke isaqhubeka isadla abantu akubangamnandi uKini Shandu mangabe-ke ebona abantu beyijabulela ngalola hlobo noma-ke bejabulela umthandeni ngalolu hlobo ngoba ubedlala ingoma le ethi mobi kamnandi kodwa-ke ube esenyobozela laphana. Ngike ngabona futhi nala khona acelwe khona impindu uKini Shandu belokhu Nkosi yami eyisongile laphana ngemuva. Okay, anginankinga mina nalokho kodwa lokhu okukhulunywa umuntu kungenze nganaka ukuthi hawu uKini Shandu yazi ngempela ubukeke umuntu engazi ukuthi unenkinga kanti-ke akufanele yena engabe unenkinga ngalolu hlobo aseyilo ngoba phela yena-ke yena umculi uwumsakazi futhi ngelinye ilanga kokwenzeka kufuneka interview iGcokama elisha uyobe senza kanjani noma kube sekufuneka ukuthi interview ngendlela yokuthi ugweda le mibuzo yokuthi uthathe isayidi. Kana wethu ngaphandle kokusho isikhathi sakhe ake sizwe nje inkulumo kaMdungu ebese siyihlaziya after lapha kwi-comment section niyalazi udaba mntwana isikhathi sihlangana bana kwi-comment section ungakhohlwa ukuthi ivideo nimephela bese uyalike. Hey mfana kaShandu Kini insizwa le yasenseleni wenkunzi yombhemi yabona nje manje ngathi une-stroke sohlangothi kwenzakalani. Ngakhumbula ingoma kaMfowambongwa eyayethi lona ngiyamazi mayekade engihleba uyashalaza kangibheki unamahloni. Hawu mfowethu ebengekhona amanzi eduze ucela ukuphuza amanzi phela mfowethu lalela wena uyahlekisa ngoba manje usebenza emsakazweni. Le shandisi yakho lena le behavior yakho ayamukelekile mfowethu uma usebenza ngethuluzi lomphakathi ngoba phela umsakazo mfowethu uyithuluzi lomphakathi yabona. Asali ibanabo abaculi obathandayo mfowethu kodwa lokho ungakudluliseli emphakathini umphakathi awungakwazi lokho yabona. Ngizokwenzela isibonelo uJoe Udla ikhona insimu obekayisupporta phakathi kwePirates neChiefs kodwa akaze akuveza lokho obala indaba. Uyazi ukuthi akufuni ukuthiwe ngenye imini uyenzelela kunezinto ezinhle ayikhuluma ngeChiefs kodwa angayikhulumi ngePirates. Wena nkaba ngikwazi wadaleka kanjani kodwa uma utshela abantu ukuthi uhlakaniphile uthi ulayithile hayi kabuyami uyasiphoca asiyenzike le shandisi yabo. Mfowethu baningi abasakazi kodwa bawenzi lo shit wawenza wayiflopela wena kunze umbhemi buka manje nkulunkulu wami shembe.